Ingane zakwethu anginibingelele ngiphinde futhi nginamukelela kuNqambothi Media TV. Idinenga endabeni engenayo ngezithi usexolisile owesifazane ogadle kuFacebook egadla kuLwaah la khona abethi anisiyeke ngalolwaweni thina sithanda uMawhoo. Lona owesifazane ke uthole ingcindezi kubalandeli kuFacebook bemthuka bembiza ngawo wonke amagama besho nokusho bethi akaxolisi bethi yini lena yenza emdala kangaka. Kodwa ke ngale ukhuluma kunansi inkulumo yalo wesifazane exolisa kuLwaah Ndlunkulu. Ngane zakwethu ngicela ukuthi ufike ikhasi ngicela ngizofuna ucofa subscribe like uphinde ucomment qi. Sanibonani umphakathi waseNingizimu Afrika. Ngisukuma nokuxolisa nje komntwana ukuthi uphatheke kabi kwi-comment. Bengiqala nokuqala ke nje ukucomment abakithi ngicela nithole nje nani ukuthi ngixolele. Bengiyona inhloso yami ukuthi ngithi kulo bepostile uLwaah bese ngithi mina musa ukusiloko sinamathisele ngoLwaah thina sithanda uMawhoo. Mina ngithanda uMawhoo, ngicabanga ukuthi ngisho kanjalo ngizongicorrecta nani. Bengiyona inhloso yami ukusho lokho, but bekuwukuthi nje bengizwela ukuthi labantu abahleli bebaqhathanisa boyithula abantwana because lento yokuqhathanisa iyabaqhatha abantwana because labantwana bacula kahle bonke. So nje kube iphutha elikhulu akakuthandanga uLwaah lokho. Ngiyaxolisa ke mphakathi, ngicela nithole nje nani ukungixolela.